wenziwa yini uhlala ukhulelwe uhlanganyela nabangcwele inkinga yodabeka umbelethisi ozozalisa kuvela icebo likaNkulunkulu. Sidina bathi singabazi ukuba bebizo leyo because inkinga bayakholwa yebo but inkinga abafinyeleli la bebeletha khona. Abanye baya abhotha afika bambe uphume abhotha kanjani umzalwa uyashitshwa nesonweni uzenze ngcono loyo. I want to tell you something namhlanje. Yazi bancane ngisho babunika ukwahla nje uMongcwele umuntu athi eqala athi Nkosi ngizwe limi ezidazini akhuluma ngaso Jesus akusayakholwa ama miracles ufane ngabe siyawabona kanti seBangcwele asisayidingi nane TV ukuze sithi nansi miracle yenzeka kahle kahle ama miracles awethu usukuma nje komuntu kuwheelchair asukuma hambe sikhalayo bosaya raba izinto zethu lezi kahle kahle thina it's not a miracle into impilo yethu kufanele abe siphila ngayo. Uyabona njengoba kukhona le nto ye-coronavirus bazobani indaba ifike ngalesi sikhathi la khona sizwe kuma-Easter mawulokhu shathaya abanye